Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Lobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. uNavigator mfana kaGcwensa laphana enkundleni yokuxhumana yaziwa ngoFacebook. Usedlulise umbono wakhe mayelana naleya video akade bemshutha yona ngenkathi eGqilazwa uDr 3 Makuthi akazoyibona leyo video, sikufakelile yona laphana ku-description. Siyacela ukuthi uhambe uyibuka ukuze ungasali kule nkulumo lena. uNavigator mfana kaGcwensa laphana ufika wabhala laphana ipost laphana esho ukuthi ke u3 lento abeyisho ngeke azayenze uma ukuthi ufuna umkhovu ozomgezela amahashi emenzele sonke lesishipha kade sibala laphana, akathathe lodwa lamathwasa akhe wafaka isipikili maqede likwazi ukuthi limenzele yonke lemisebenzi ade yisho laphana. Uthi yena ke uyogcina ngakho uGqilaza bona omphako. Izolo bebhekene nensizwa insimbi ezinye ngempela ngeke azalunge lapha kuyena. Wayesesho ukuthi ke yena umile nje entabeni uhlaba usinto impela nje, uthi umile nje entabeni ngempela ngeke azayenze leyo nto leyo. Uyinsizwa phela yena. Wayesethi King Gugas. Yey, lo 3 yena uyangidakelwa. Nimtshela ukuthi ngithemela ena uyangisanganela. Uyinyanga enjani engenamathwasa. Kanti sebasho lapho October no sokhelo wayechoma ngabo no chronic abelunga belusinkomo. Mangabe ena ufuna umuntu azomenza umkhovu, ngithi mina njengamanje akasho nobuild certificate ngo10 inch beyipikili. Ahamba ayoqonqotha amathwasa akhe kube yiwona azowaphendula umkhovu ke. Hayi mina umuntu ngiyamlalela ke, ngimlalela ngimbuke nje engipetolile isihlama. Into engizoyenza isigcino zovele uma engafuni ukwenza lokho ukuthatha amathwasa kwaphenduka umkhovu elokhe engitshela ulwabisho, engitshela udoti engensizwa ngumasi. Ngiyothatha nje ring force ngifike kube yimina ngimphambanisa imhlathi ngayo uma ezongenza ithwasa lisangene. Kanti ke ugezana umfana kaDludla ngoba sibonile lapha ukuthi behambe naye enkathi belaphana kumkhulu 3 uye wabhala lapha kwi-comment section, wabhala nje wathi how. Kwase ke ukhoza umfoko ahlanganani lapha uye wabhala naye wathi danke mfana kaNdimande, ngikuqala ngawe lokhu. Sebebuye bonke uDr 3 abakaze bama entabeni njengawe. Ngithanda nje ubunsizwa bakho. Mina mbukelo othandekayo uzofisa ukwazi lana uvo lwakho ukuthi ngabe wena uthini ngalolu daba lolu. Ngaba uboni nje sengazathi uNavigator uyiqhatha nebhizi la noma mhlambe nawe uthi akabe entabeni. Hayi mbukelo othandekayo, mina ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Ilenge lemawe